Eyithusayo futhi ezibuhlungu zokuthi kuzoba mnyama mhla ka-22 September ke laphana-ke sebebaningi abantu asebeyifakazile le ndaba. Nangomunye-ke owesimame-ke laphana-ke naye ephawula-ke ethi-ke ucela abantu beyikholwe le nto ukuthi u-3 days zonke sizobe singanawo ugesi, kuzobe kumnyama, kuzobe kungenzeki lutho, ama-network azobe angasebenzi. Abantu abaningi-ke sebeyishilo le nto bayifakaza. Sikhona nesinye isiprofetho engangasi-uploada khona la kwesiqiniseko SA Media. Abantu abaningi-ke baphika balala ngomhlane bathi amanga lawo. Kodwa-ke nangu owesifazane oyiqinisekisayo le nto ukuthi abantu mabakulindele lokhu. Nanti uDaba ngicela ulithokozele. Abanye abafuna ukukholelwa kuyona abayikholwe, kanti into egcwele kakhulu kuma-social media kodwa ayiphumi manje kodwa ey'ndabeni kodwa niyagcwele. Even ama-prophets, hhayi la ma-prophet okudlala. Mhla ka-20 kusukela ngomhla ka-22, 23, 24, 3 days kuzobe kumnyama ngoSeptember kuyo le nyanga. Kuyoba mnyama suku day and night. Ama-TV ayobe engadlali, amafoni ayobe engasebenzi, system nje ayikho ayobe isebenzi. Kuyobe kustopisha yonke into. Kuyobe kumnyama suku emhlabeni. Kangangoba ngisho ungakhanyisa ithoshi ngeke ubone, futhi angazi ukuthi uyobe ulikhanyisa ukuphi ngoba akufuneki ubone into eyobe zisemnyango. So ngalelo suku abantu kufanele bazivalele endlini for these 3 days. Once nje kwaba mnyama awusabone eminyango ngoba kufuneka ubone lutho liyobe lenzeka eminyango, uvale endlini. So kuthiwa abantu abaqoqe omakhandlela or amakhandlela or iphefu nezinto zokupheka, mhlambe iparafini, gas kanjalo. Kodwa abantu bekhuluma kakhulu ngoparafini namakhandlela. Qoqo lezo zinto zihlale endlini evale. Ikhaya iminyango uyisile, you seal iminyango uvale thaqa. Amawindi you seal amawindi avaleke thaqa. Mina ngiplana ukuthi ngizothenga oplastic abamnyama, ngishutheke bese ngivala phezulu kwamaglasi emawindini. Iy'ngane zingaye emawindini, ukhiye uthathe ubeke wena kude ukuze zingakwazi ukuvula ngoba zibuye zifuna ukukholwa ngokubona. Oyobona into omnyango, oyovula iukhethini noma avule lento yobivaliwe efuna ukubona emnyango, uyoqhunyelwa umqondo ngezinto ayobe ezibona. Kuyobe kuthululeka amadimoni egcwele umnyango yonke. Ngale nkathi sekumnyama uzwa kukhona umuntu noma ngabe uzukhaya ethi mavula sengibuyile, ungavuli, kuyobe kungesiyena. Ngisho ngamuzwa sekhaya ethi hayibo ngibe late ngihleleke endleleni, ungavuli, kuyobe kungesiyena ngoba akekho umuntu ophilayo yobe kwazi ukuba semnyango ngaleso sikhathi sekumnyama. Noma esekhala kanjani kuyoqhamuka umuntu okhuluma dabukisi, noma mhlawumbe kwenzeke into eyokwenza ukuthi uvule umnyango. Once wavula umnyango bofa bonke abantu abasendlini. Don't open noma sokuwusizi kangakanani. Thula ungamphenduli leyo bengqongqosi, noma esekubiza thula ungamphenduli. Ngiyazi ukuthi omunye umuntu kuyoba buhlungu, mhlawumbe uyazi ukuthi hawu Nkosi yami ukhaya ngimboni ngempela, uthi ayibo angeke ngivule emnyango angene, mhlawumbe uhlole esela eduzane, mhlawumbe kube emnyama esela eduzane. Forget it, ungavuli ngoba kwavula kofa bonke abantu abasendlini. Abantu abafuna ukukholelwa kule nto ukuthi abanye-ke sebefaka lethu kwabe kuyi-rapture, which is we don't believe ke lapho ngoba phela lishenye into iBhayibheli. Kodwa kuba mnyama kuzoba mnyama kade futhi kwabikezelwa, sekuphuma i-date-ke manje. Injalo-ke indaba bafowethu-ke, injalo-ke indaba. Bathi lento iyeqiniso. Ngifisa ukuzwa ukuphawula kwakho umbuko lasemakhaya-ke mlaleli-ke ukuthi wena-ke uthini-ke ngalolu daba. Nangu owesibili futhi oyifakazayo le ndaba. Kanti ube khona omunye ubaba oqala ukuwadlulisa umlayezo ofana nalona-ke. Abantu abaningi-ke bawuphikisile, abanye-ke bathi-ke lento ikhona ngempela. Nithini-ke manje? Nangu owesibili-ke uyayifakaza le ndaba yokuthi-ke kuzoba mnyama ngempela-ke iy'nsuku mazibe 3-ke laphana-ke kuzoba kubi kakhulu. Bafowethu ilezi sekuphathelezana la kwesiqiniseko
social media, ungakhomenta ngalolu daba ke siphinde ke sidibane ke kwezinye